akuphela into esisele nayo emhlabeni jikelele wakwayithi eNingizimu Afrika ubukhosi nenhlonipho yakwaZulu kwasafelwa ileyo nto izwe lifile akalisaphinde futhi lisurvive. I'm telling you right now kuronga kakhulu lokho. Ngiyacela ke futhi okwesibili neziqiniseko sokuthi ningazami indaba yohamba nputsha kunani monthola ngikhawulana no baba uThulasizwe Buthelezi nikhawulana nixolelana kube kuhle. Leyo nto leyo ikhombisa ngokusobala ukuthi nina ningabaholi abafisela ukuhle emphakathini. Ungizwenzeleke iphutha uliboni uyaqhubeka uyincoma uthi hayi uhulumeni unamandla waphamba impela lapha mfethu ayikhohla mfethu hayi ngingalisike lijikayo mina waphambuka nje mfethu kulungiseke ngiyacela mfethu kulungise.